So ngamanye amagama ayikho indlela esingathi le ndlela le ingeyobuzalwane. No, ayikho. As long as you're born again. Akhona vele amavesi athi shada usenkosini. No, ngikhuluma ngalezinto ezibasic kanjani. Vele siyakwazi lokho ufuna ushada umzalwane. Angicabanga ukuthi sikilo level la. Ngichaza ukuthi ayikho guarantee. So umshadile umzalwane yokuthi that marriage will work. Noma ngangcwele no2. Umshado oqala nje oseGarden lase-Eden. Lo ke ekuthiwa ke uNkulunkulu yena wakhipha ubamba ke. Waba ne mistake same day. So you can never omunye angazi ubani iBhayibheli nelazi wangazi ubani wahambe yoshada intombazana nakhona ezanyelo ubaba wakhe nje masifika lapha wathi akasali shishadana leke kashada encane endala wagcina ethutha bobabili Jacob. So you can see kwezinye yabona nje amazwe lawa anjengamandiya lamazwe la kuvele kuvumelana ubaba nobaba khona amazwe njalo nje amandiya lawo mazwe lawo awunawo ngisho chance uthi ukhula nje sowuplan ukuthi ushada cousin wakho Arranged. i-divorce rate low thina esazi amavesi esazi yonke into esinethomoyi uthatha umuntu la ujuluka abe manzi azaguquke phansi afendlini abe usathana so there is no answer but we can ngoke experience enginawo nami na experience na umzalwane we have something we can give a genuine it might not apply to everyone. Thank you. Wow. Thank you. Mphostoli